uthi ungaluki, usho la ke bese kuthiwa njalo, hayi labhalwa abantu phela iBhayibheli, sikhohlakali. Bese kuziwa ezintweni ozithandayo engafanele ube nazo ezikulibazisayo ukuthi upheleliswe emngcweleni. Hayi phela la labhalwa abantu leli Bhayibheli, sikhohlakali. Bese kuziwa ezintweni ezokuklina inhliziyo. Thanda abafazi, ngithanda amadoda, ngithanda utshwala, ngithanda ugwayi. Bese nikhuzwa lapha, hayi phela nanginoDavide, sikhohlakali. Sikhohlakala nje vele, ukukhohlakala lokho, kutshele mina. uNkulunkulu uyakhuluma ngamacici. Yini ekugolozisathi ukhuluma amacici? Hayi phela njena, angithi njena, hawu ngiyafaka nje mengekho esontweni, ufaka amacici ufana nezwe, wakhona ezweni. Umuntu ohambayo lapha emgaqweni onginike